Sanibona, siyanibingelela yonke indawo lapho enikhona. uDr Gumgum lo. uDr Gumgum namhlanje uthi akabuye. Ngifisa ukukhuluma ngento ebalulekile esiphazamisa abantu abaningi, imindeni eminingi ehlukene. Kodwa-ke okokuqala ngicela ukubonga kunini nesilandelayo nabanye abakhumbule basubscribe basilandelele. Siyatholakala ku-TikTok, siyatholakala naku-YouTube amavidiyo ethu. Lapho esikhuluma khona sichaza ngezifo ey'ningi esikwazi ukuyilapha nezifo ey'ningi esesiyilaphile basizakala abantu bajabule. Namhlanje sikhuluma ngesifo sokudideka noma ukuphazamiseka komqondo. Lesi sifo esibalulekile ngoba abantu abaningi siyaba-attack-a bengasinakile, bengasilindele. Kuyini ukudideka ngokomqondo? Ngoba kule topic esikhuluma ngayo angithandi ukuthi ngithi ukuhlanya, ngoba umuntu osuke ese-disturb noma osuke esehlanya kunzima ukuthi engayilalelela yena noma enze sense kule video. Kodwa wena osakwazi ukulalela nawe ozibona ukuthi kunezinto ey'thize ezikhombisa ukudidiseka komqondo wakho, uyakwazi ukuthi uma ufika la ekhaya sikwazi ukukusiza noma sikuthumelele into esizayo ukulapha umqondo wakho ukuthi ukwazi ukubuyela endaweni yakho. Ngizocela ukuchaza-ke ama-sign okudideka komqondo ukuthi kwenzeka kanjani. Omunye umuntu uba nephupho empilweni abesuke lihlelile lagcina lelo phupho lingafezekanga noma lingenzekanga ngendlela athanda ngayo. Uzomthola lowo muntu uzodevelopha izimo noma zokukhuluma ngaleyo nto again and again. Kuyi-sign leyo ukuthi umqondo wakho ungagcina usuyithola usuku-stage lapho ungayithola usuphazamiseka khona. Omunye umuntu uthola ukuthi ngokwengcindezi noma ngokwe-abuse ahlangabezana nayo khona lapha khona uzogcina sefike endaweni yokuthi umqondo wakho uzogcina usuphazamisekile. Omunye umuntu uthola ukuthi kuney'fiso abenazo ngokwempilo, uzombona lokhu ey'bhala phansi kodwa zingafezekanga. Lowo muntu engagcina enjani? Engagcina esedidekile ngokomqondo. Omunye uthola ukuthi unama-sign okukhohlwa. Once waba nama-sign ukuthi usuyakhohlwa izinto kanjani usuke usesimeni sokuthi kungaba khona into engenza ukuthi umqondo wakho udideke, but kusuke useku-lighter stage. So into uma injalo kubalulekile ukuthi uyisukumele ukwazi ukuthola usizo elizokwenza ukuthi umqondo wakho ube ku-relax mood noma umqondo wakho ube sesimeni lapha ongeza ukuyithola khona usuba nengcindezi yezimo kanjalo. La ekhaya kusizo sinalo ikhambi elisiza kakhulu ukuthi umuntu umqondo wakhe ukwazi ukubuyela endaweni yakhe. Omunye umuntu uthola ukuthi isimo somqondo lesi senziwe isimo abejwayele ukuphila ngaphansi kwaso, angasaphili ngaphansi kwaso. Uthola ukuthi leyo ngcindezi isizozimfaka esimeni sokuthi umqondo wakhe njalo zithola ukuthi ucabanga into angakwazi ukuyifeza nangakwazi ukuyenza, ugcina umqondo usuphazamisekile. Abanye bathola ukuthi basebenzisa iy'dakamizwa, ney'dakamizwa zinomthelela wokuphazamisa umqondo womuntu. Omunye uthola ukuthi ufune usizo ey'ndaweni ezingezinhle. Ngizocela ukukuchaza lokho ngoba ku-sensitive kodwa kuyiqiniso. Usizo olungeluhle uyakwazi ukulithola kumelaphi ofana nami, kanti akakulaphanga kahle. Into ayifaka egazini lakho ayivumelani nomqondo wakho, noma into ayifaka egazini lakho inamandla kunomqondo wakho, igcina isikwenza ufunctiona ngenye indlela umqondo wakho usuyithola usuyaphazamiseka. Omunye uthola ukuthi uye esontweni kanti isonto aliyona lento acabanga ukuthi liyiyona. Lelo sonto lamfaka izimo ey'thize engavumelani naye, lezo zimo noma lezo y'lwane ey'thize seyigcina seyisebenza ngesimo esingavumelani naye nangasona isimo asithandayo ukuthi kube isimo esivumelana naye. So-ke lezo zinto-ke ziba nobungozi nanoma yinini uma isuke kuyileso simo esikanjalo. So-ke la ekhaya lukhona usizo elisize ukuthi izimo ey'kanjalo zikwazi ukusuka kumuntu. Uma ufisa usizo olunjalo uyakwazi ukuthi usithinte enambeni yethu elula nje ethi 071 299 999 noma usi-WhatsApp noma usilandele ku-YouTube noma usilandelele ku-TikTok noma usubscribe kuthina ukuze ungeze ukwaluza amavidiyo ethu. Sikwazi ukukusiza lapha sikhuluma ngosizo olulapha umqondo, ngosizo
olwenza umqondo womuntu ukuthi ukwazi ukubuyela endaweni yakho ngey'ndlela ey'ningi. Omunye siyaye sithande ukuthi simsize umuntu singakadlondlobali lesi sifo, noma omunye ngisho ubone ukuthi usenokudideka noma usenokukhuluma noma unokukhala noma unokuhleka yedwa noma unokuphinda amagama yedwa noma unokwenzani. Uma uyisihlobo sakhe noma umzali wakhe noma kungowakini, ungamfunela usizo olunjalo. And usizo olunjalo omunye akudingi nokuthi uzomtshela ukuthi ayi mfowethu, sisi wami, dadewethu, mama, baba, ngiyasola ukuthi uthe ukudidiseka kancane ngokomqondo. Uthola nje lento esomnikeza yona, umnikeze yona, and ngendlela engenabungozi ngayo, kwanawe ungayisebenzisa. Umnikeze leyo nto naye isebenzise, uzobona in few days uzokwazi ukuthi umqondo wakho ubuyele noma i-recurring memory yakhe ibuyele endaweni. So-ke usizo lolo lutholakala la ekhaya. Kwanawe uma wazi isihlobo sakho ungakwazi ukuthi usithinte ukwazi ukusizakala ey'nkingeni ey'njalo noma ey'meni ey'kanjalo. Siyabonga kakhulu, siyabonga ne-support yenu enisivezela yona. Nani niphesheya siyanithumelela izinto zenu, nanoma yikuphi lapho enikhona siyakwazi ukuthi sikwazi ukunithumelela izinto umuntu ofuna lokhu. Usizo lethu uma ulufuna uyasi-WhatsApp noma uyasifonela enambeni yethu ekhona lapho kuleso screen. Siyabonga kakhulu.